Hello? Esho boy. Ufuna upheka mina ngedwa? Mbo. Ah okay, yazi ngizothumela imshana la. Ya ngizofile order ngizosendela location. Awukosikeleli afi. Aw, boy. Uphazamisa. Iphinto. Hayi khona ntwana. Yole? 50 rand. 50 rand. 50. Uyahlanya into encane kanjena. Ayibuyisa phela. Hawu. Hayi. Ngizothi ngiyahlanya la. Into encane kanjena. Ekahle wena 50 rand. Awuzwani? Cha kodwa mina nje nomthayiza sikhulumanga nje lento le. Bheka mina ngedwa. Asikhulumanga nje 50 rand. Kodwa. Uyayithatha. Oh, la emlonyeni. Ntombi yami yo izohlanya intwana. Ushuthi izongibheka nje Yo, hey bani nizothi hey nali celebrate bani AK intwana. Hey ngitshela intwana yami. Ngitshela intwana. Ikobe intwana. Madoda. Umuntu uhlala nengane Facebook. Hey, izozani la. Hey, yalu. Hey. Hello, how? Kade buswenzani? Hawu wenzani usukhumula? Cha man lalela mfethu angikhumuli yabo angikhumuli ngifike late la yabo ufike ngesikhathi esirong Isikhathi esirong? Ihlukane